phakathi wikhona khiye wempilo manje kwasathane phela mina ngihlezi ngikhuluma ngithi mina uyabona uSalimali kwamali leni ifuna iusathane akekho umuntu ongawuthanda usathane ukuthi nithanda umuntu hayi mina ngiyakholwa ngineqiniso hayi akekho umuntu oneqiniso la emhlabeni mina okwami ukuthi banele mawuthi ngifuna ukuyongena lapha emsebenzini ongenani ke banele mina ngamane ngithi mina banele ashaye awulethi igama lomuntu oyedwa lapha kaMasipala simshaye agule abe nonyawo olungaka aphume etragini ukuze kungene wena banele yilokho kubuthakathi engabenza mina banele hayi lokho kwemali ngoba iyona ndlela lapha banele ukuthi masungene kulela truck wena ulihambise abakuregister phansi angithi uzohola thina sazi lokho thina indlela eright manje utawulashwa yini lo mfana abantu sovuvuka enyawo anginamsebenzi mina ubanele ufike ekhala kimi utholile umsebenzi ubanele uzobonga mina kuphela webanele ukuthi lasimshayile kunjani angamsebenzi naye banele uma ehlakaniphile naye uzohamba ufuna usizo ngendlela yakhe phela impilo kanje isonde impilo banele angijabona so ke banele akekho umuntu ozokushayela izandla ngomsebenzi wakho khohlwa ingakho ke banele sizokhuluma kanje akumele mawuye enyangeni uyofuna usizo uphathe umngani wakho kusizaphi lo kusize ekuthenini umngani wakho uma ikubona uqala uqubuka uzokublackmail angeke uzuye phambili banele usathi wenza into umema abangani phela mawuvusa uthi uroom nabanele ngeke ajabule lo wena banele umngani wami ngoba mina ngiphezulu kuwe kodwa banele phela waqala wabaphezulu mina ngiyathatha umuntu ngiyakushaya angifuni ukudlula ubanele ngifuna ukuthi mina banele njalo kube yimi ngithi ungkhaphe emngani banele fike kimi impilo yakho uyayikhusela uyangena kaMasipala utholile umsebenzi bika phela khanyisa ikhandlela mawukhuleka enza lokho khonela kube protected wena ngoba kubona lapha akunapapa lapha akunama chips lapha kusasa uzopromote wena ngithole mina kade ngangihlele isihlalo banele ngathi mina abantu abaqaphela abangani uzothanda yini umngani wakho uma wena njalo senine-imoto nobabili nohamba kanjani sekufanele ishiye yodwa nihambe ngenye umngani wakho ujabulela ukuthi uphezulu nje kuwe ngiyakutshela njalo wena uninkinga yakho nenkani but iqiniso engunika lona banele ngeke bakushayela abantu izandla manje ngisho ungaba bright esikoleni kuthiwa wena ubright ngendlela esimanga but qaphela banele ayikho inkunzi la emhlabeni ngeke abantu bathi ubani wenza kahle opresident baxekana ipolitiki iyagqekwana ibhola kuyagqekwana yini afanele kuphuka umuntu ukuze kungene omunye umdlali impilo nje imvelo banele ngeke ushintshe imvelo but wena ziprotecte wena ibhizinisi lakho liprotect Superstar Rockstar Level bafethu, welcome back to the biggest tube channel. Bafethu nani nga subscribe. If you haven't subscribed, siyacela nipause le video bafethu, nisubscribe, nishaye notification lapha le bell ukuthi every time I drop a video, niyathi ukuthi waphakathi inside, we are in the building, the biggest tube channel in the country corner. Ningagcini lapho, siyacela ukuthi nicomment, we see the comments, kuyaphisitela ama comment section siyabonga kakhulu. Nisitshela ukuthi nicabanga ngale episode, ningagcini ngecomment bese ngiyayirecommenda nakulabanye nibatshela ukuthi seyiphumile video sesesikhaleni. We're doing it big, Bafethu, for the country, Bafethu. We are back with another episode. And Janganjoy, Bafethu, shout out to Boy Indigenous Africana, shout out to Privileged Life, Bafethu, for making sure that siyakona ukuthi sibuke simnandi la podcast. And shout out to Ikleri also Bangalwe because I'm like podcast. They are always doing it big for the podcast. Bafethu nyati nanicela la podcast. We make sure ukuthi sibese senda lenvo leni iceli le podcast. So if you remember, a couple of episodes back, I think 3 episodes back, besina dokotela 2+2. Nacela nathi hey, isikhathi ngathi bese sincane, sicela buya tochubeka kube na part 2 wa Dr. 2+2. So we took the liberty ukuthi simcele ukuthi dokotela bantu bakhose bakhulumile bathi bayacela ukuthi ubuye ehlaleni lelikhulu what's the story eSwatini ubuto tova ukuthi khamba njani banemibuto labayibhala ema comments netinye izinto abafise ukuthi utati ngathi ensabonga kakhulu ukuthi dokotela usinikile isikhathi namhla phinzo wasishayela iround wabuya la ku biggest YouTube channel satova ukuthi ngabe namhla siphatheleni. Ladies and gentlemen, boys and girls, Dr. 2+2 is in the building. Sibonge kakhulu. Sibonge kakhulu banele, sibonge kakhulu bahlonishwa. Iteam yonke nje siyabonga banele cha. Sibonga ukuthi kushayile ilanga lanamuhla.
sisaphila. Sigcina kushutha nje kuningi okwenzekile. Abanye abasekho emhlabeni nxese lapho usuku nosuku izinto ezweni ziyenzeka. Kodwa siyabakhalisa namhlanje imndeni okwenzeka igameke ezingazinhle. Selokhu sigcine kushutha sithi nxese abalale ngenxeba. Kube laba uma kukhona abantu abafundile okuthile benza okungcono since bebone thina abanele. Sithi abaqhubeke njalo ngoba ayikho into ebaluleke okudlula impilo. Ingakho kuyaye kube buhlungu banele makushona umuntu ubone umndeni ukhathazeke ngendlela esimanga osemsebenzini kuthiwa angatshelwa alindwe ngoba kubalekelwa njalo ukuthi kungabi khona into embi eyenzakalayo ngoba izinto ezimbi siyazesaba. Mina nje ngumuntu othanda ukuthi kuhlezi kujajuliwe, kuhlezi kuphilwa kamnandi, kuhlezi nje kwamatofolax lebo sweet banela bakudala ke wena cishe awubabonanga ke thina ngoba sabo 1970 something sibabonile manje ke. Ingakho ngithi siyabonga ukuthi ukuphila nje kukodwa, sibonga inhlamvu yelanga mayiphuma siphinde sibonge mayisishona. Hey, siyabonga dokotela. Guys, part 1 we-episode na Dr. 2+2 ukhona. Make sure ukuthi uyambukela. Lona seng part 2. Siyabonga sidokotela Zvashele. Dokotela namuhla bantu kulapha boswenkile dokotela namuhla khamba njani? Nongasithatha usibeke ukuthi siyabona namuhla. Hey, namuhla ithe lento masikhuluma kwase kuba kuyayifikela ukuthi angithathe lemvunulo yami engivama ukuyigqoka mangisekhaya ngeshutha noma ngivama ukuyifaka ngibhince uma ngeshutha nezinsizwa noma nezintatheli ngoba le yamandla le uma kuthiwa ngiyithathe nami ngeke ngayithintitha nje ngayithintitha ngathi Nkosi yami ngoba kayiwashwa ke lena ubanele uzoyimela ithini azama ukuyipray banele ngazama nje sengiyadimadima phela okusho ukuthi khohlela kusele khohlelisana nendvodza iyo nje ubuza nje yabo nje ubuza nje hileka konakele studio cha ugogo logobile ke lo isaluka sempondo uvuma novuma ezizweni sadla sembethizini nomhlaba umqabuza nkukhu sinamatshwele ngimaxoshwa imfene kwelakithi embodla ngagijima ngayohlala edanishini la ngihleli khona la ngizinze khona la ngilaphela khona abantu la ngisiza khona abantu la ngiletha ukuphila ngenkani empilweni zabantu. Ingakho ke mina ngathi ngehlale kunje banele empilweni kuzo zonke izimo zomuntu okwazi ukuthi ayikho into engaxazululeki ingoba wena usungakamtholi umuntu ongumxazululi wayo inkinga. Ngakhipha islogan noma ngakhipha igama elithi okwazi kuzo zonke izimo kuwo wonke inkinga obhekana nazo angeke kuhlale kunje isixazululo sikhona. Hey, bantu bathi ngeliside dokotela ngibonile kuma comments bangibhalela ngabona babhala nakuma TikTok yonke indzawo bathi bafuna dokotela ngathi ngawo shothi dokotela abantu bamfuna kangako. Dokotela umsebenzi wakho shothi ngingathini yini ngingathini ngosi yini info bantu labayidzinge esikhathini lesiningi mabeta kuwe ngoba le ngubona labanye bakhala ngosi bayagula labanye ke phana bakhala ngale mali yini info loyibona ebantwini lesiswe lesibalule yenta ukuthi uzothi lahla ku 2+2. Banele labantu engibathanda kakhulu mina nengivama ukubabona kakhulu esikhathini samanje abantu bafuna impumelelo kakhulu. Abantu bafuna impumelelo kakhulu banele bese kuba nokugula. Abantu mabegula noma ngabe hlobo luni lokugula ngiyayimamukele mina banele umuntu ngoba kuyo zonke izinto ngiyangithi mina umuntu uma enento angayiqondi kahle noma kukhona ukugula ke banele othola ukuthi lo muntu ugula ngokomphefumulo kukhona ukugula kwenyama kodwa lokho ngiyakwazi mina ukuxazulula. Ukugula ngokomphefumulo ilapho osuku untshontshelwe khona
ekhaya noma isuke lapho khona ulahlekele isithandwa sakho noma usuke ulahlekele nanoma yini into yakho oyithandayo. Lapho-ke mina ngiyangenelela-ke ngoba ngisuke ngizowasha lo moya wakho ngikunike injabulo ukuze ubuyele esimeni uphile. Yingakho ngithe mina kuwe siqala ngithanda ukuthi kuhlezi kujatshuliwe amathofula abantu baphile. Kanjalo-ke nabantu abathi cha thina dokotela sisebenzi thina mina nje umsebenzi kangiwazi ekhaya noma thina siyahlupheka ekhaya nje kunzima ngizala ubaba wahluleka emhlabeni naye wahlupheka umama wasishiya sinalutho bese ngithi mina angimfuni mina abanele umuntu obalisayo aza lokho akhomba abazali ethi abazali this abazali that hayi man banele mina ngifuna umuntu othi okay fine yebo ke ekhaya ngizalwe ebuthakathini ngizalwe ekhaya endaweni yomona ulalela-ke mina ngithi phumelela wena unaka impilo yakho ukhohlwa abathakathi leyo nto kuyasiza kakhulu banele baningi abantu nje ngibabona bengena laphana begcine imfiso zabo ziphumelela lapha ekhaya ngoba ngifuna umuntu ohlala kwi-target ukuthi yena ufunani omunye ongazi bese ngimbonisa aqhamuka omunye athi hayibo ekhaya kuyathakatha mina nje ngihlala eGoli angisayi ekhaya bese ngimbonisa mina ngimtshela ukuthi lento yenza ayikho yinhle ekhaya kusekhaya noma ngabe ekhaya kunabathakathi banele ngeke sibaqeda abantu ubuthakathi ngoba ubuthakathi budala kithi ubuthakathi bona futhi obu-right ukuze kungena abantu endumbeni yami fanele bakuthakathe banele ngijabule Hawu. phela mina banele ngidla ngazi inkinga mina banele ngiphiliswa yizi inkinga hayi ngoba ngithi kunjani kodwa iqiniso nje iqiniso angijikajiki mina banele ngalenkathi umuntu entshontshele ugijima uya kwa2+ uyofuna usizo ngalenkathi umuntu ehlukanele isithandwa sakhe asithandayo uya kwa2+ ngimbuyisele ngalenkathi umuntu kunento engakwazi ukuyenza uza kithi thina esiphiwe ukwamandla ukuthi senze lezi zinto zenzeke. Ya dokotela namuhla ngifuna sichabe ngala kule ithandwa lo ithinzako ukuthi bawuke babuda la bathi kunenfo lokuthiwa umfuna sohlukene naye maybe banele bekajola nenfombatane maybe infombatane ingale bese sengiyayidlisa kusebenza njani into lefana nezidliso dokotela nangabe kukhona and labanye bathi kwenta ukuthi bafana bangakuthandi nawe infombatane uvele majije ebusweni tinto enjalo siyini izidliso nothi yini sikanjani dokotela banele mina ngiyangithanda ukuthi sikhuluma amaqiniso kubantu ngoba la hayi ngoba sithi abantu empeleni abaye kwa2+2 endumbeni angithi kodwa la banele ngale endlela esikhuluma ngayo la khona umuntu ofundayo uyabona ozofunda something ngoba asisho ukuthi thina lokho esikhulumayo abantu abagijima balandele khona ngoba khulunywa yimi yabona mina ngiyangikhulekela ukuthi umuntu afunde la khona afunde khona afunde la hamba khona afunde emsebenzini afunde lalela ke banele idliso into ekhona idliso lihlukane kaningi kodwa idliso kuya ngokuthi wena umudlisa umuntu usukumdliselani noma usukumdlisela ukuthi kube njani banele ngakho ke ukhulume ngezothando othandweni abantu bayathanda ukudlisa abantu okuyiqiniso okuyinto endala yayenzeka ngisho endulo sezwa ngomkhulu abangasekho ukuthi babedlisana idliso into enobubi into enobuhle ngithe idliso lihlukene idliso into ekhona kukhona ukudlisa umuntu ngesihle uthi uyazilungisela uthola ukuthi lo muntu omdlisayo lelo dliso omthumela lona ngeke limphathe kahle lizom-affecta bese uyaqala uyagula banele omunye uthi uyamdlisa uthola ukuthi unemoya ehaya wena ubumrobha imoya yakhe bese yamvikela ithunywa zakhe zimvikele amadlozi akhe amvikele idliso into ekhona banele kodwa singakangeni kakhulu edlisweni bengifuna sibuke la ukuthi kungani abantu banele kungani baze bakhetha ukudlisa abantu ngoba idliso linobubi nobuhle njengoba sengishilo uma umdlisa lo muntu lento ingasayenzi lento ifike ihlale kabi kuye uzofa yini ke buthi ayilungisa ngedliso lakho uma lo muntu bethi uyamdlisa agcine sefile shuthi idliso lakho alisasebe nzanga ngichaza kahle kodwa
Alright ke. Asibuyela ke Banele. Ngithi mina la uthandweni Banele. Asiseke isidingo sokudlisa umuntu wakho omthandayo. Khumbula, ngithe idliso into endala nasendulo ayiveli khona. Kodwa ayiseke isizathu sithi Banele dlisa umuntu wakho omthandayo. Ngani ngoba abantu kufanele Banele bafunde ukuthi othandweni akekho umuntu odalelene nomunye umuntu. Yebo mawudlisa umuntu ingoba usuku uthi uyakha. Yangizwa. Kumanje aseke isikhathi sokuthi umuntu umdlise. Ngoba uzomdlisa ngalidliso uthola ukuthi la lo muntu ongunikele lidliso akakwazi ukulakha. La ko TikTok sebafunda abantu kulapha ku TikTok. Sebafunda kulapha la ku Facebook. Bafunda kulapha la emgwaqeni abantu. Uzwe nje ubani ethi idliso ukuthi upelepele yini iRachel amazambane avela umuntu athi yena usiyakwazi ukunika idliso lokwakho umuntu uthando. Kanti Banele leyo nto leyo akukhona. Leyo nto mayifika kumuntu isinobungozi. Kahle Banele. Mina ngithi asikho isidingo sokudlisa umuntu omthandayo, umfaka idliso lothando, umfaka idliso lokumbamba, ufaka idliso lokwakho umuzi. Banele, abantu abaningi bafika nawe ndene ekhaya bekhala bethi bona balahlekele izithandwa zabo. Ethi umuntu 15 years indawonye, omunye 25 sindawonye. Bese ngimbuza mina Banele, ngithi mina wahlula yini wena ukuthi ngaphambi kokuthi uzuthatha izinyathelo lezi kufuna ukuthi umuntu wakho Banele umbiyele. Angithi sofuna kugana ufuna ukuthatha umfazi. Umfazi uyabiyelwa Banele, usuku uvikela izinto eziningi ukuthi kusasa kungenzeki lento esisizwa kuphuma amagama eNgisi kuthiwa kukhona ama divorce noma ama divorceation, izinto ezinjalo. Kuqhuma ama divorce nje ingenxa ukuthi abantu abasaganwa ngendlela, abasalandeli. Ungibona umuntu nithandana uthi wena 10 years ngesiqabane, hayi lo muntu ngamthola esontweni, hayi lo muntu ayisho lutho leyo nto Banele. Bazi bakudlise nje ufe, bayakulaya ngoba vele kawulali. Ukube yabona lo muntu uyalalela ngabe kunokuthula ekhaya. Kahle umuntu mayiganiwe fanele kube nokuthula. Makunokuthula ekhaya angeke indoda icabanga edlisa ngoba lento ingozi. Wena ungabheka ukuthi amadoda adlisa abafazi kanti nabafazi badlisa bani madoda. Manje uyibona into vice versa. Mawulibele bawudlisa ube siyaphu indoda. Mawusuyindoda udlisiwe ke Banele, hey kunzima kakhulu Banele. Kunzima mawudlisiwe uyindoda ngoba ayikho into oyikhulumayo noyenzayo njalo nje usiyabhuyaphu wena konke ku right. Aphinda kujole most abantu amadoda adlisiwe omama babo noma abafazi babo bayajola Banele. Isizathu siwe bazi ukuthi lokho akuboni lutho vele sekula mthuthu nje inkukhu lemhlophe oyibeka la uzobuyithole la. Ingakho uthi mina idliso linobubi nobuhle kanti into eyukhiyo othandweni Banele kuze sivimbe wonke lamadliso biyela umuzi. Imizi namhlanje masikhuluma ngemizi ibiyiwe ngama concrete ngendonga, eminye imizi ibuyile ngefence, eminye imizi ibuyile nanoma ngayini ongayisho. Lo muntu ukhombisa uthando emzini wakhe. Manje abantu bakhala nje balayeka left and right. Ngeke ngitshela ukuthi wena ulahlekela isithandwa sakho. Ulahlekela kanjani isithandwa sakho? Bekungesona sakho vele. Besihleli nje for leyo nto sihlalela kazi ngoba isithandwa sakho. Esakhe isithando ukuthi usufaka isitembu, wafaka isingqivizo Banele, wathi ngqivi lo muntu lo owaka 2+ ngeke kuze kuthiwa hawu 2+ uhanjwe lo mfazi. Yazi besibona ukuthi kusekude phambili la. Hey mfowethu, ikhubalo umuthi uyasiza ekuvikeleni ukuthi abantu bangadlisani. Ngilapho ke Banele. Umuthi nje usiza ukuthi abantu abangadlisani ngoba wazi lo muntu omdlisayo ukuthi liyo uyolamukela kahle yini leli dliso. Ngiyangithi umuntu mayifika mina ethi hayi ngicela ukudlisa umyeni abantu abami akasondli. Asikho isidingo sokumdlisa ukuthi ondla abantwana. Asihlale phansi ngikutshele ukuthi okay asenze ngendlela efanele. Hayi wangishiya ngimthanda usibanibani waxoshwa yini kuwe? Kunezinto okufuna ukuthi sizilandelele ngaphambi kwabantu sibasize. So abantu Banele abangadlisani ngoba nkathi uvuthuzela izinto ko uphathela umuntu umphathela uyafaka lento isidala lento kwakwenza omkhulu. Sesifundile manje sesiwashi. Mina ungidlise nje ngiyabona ukuthi akuyona alomethile hey.
Uyayibona? Ngeke sangidlisa namhlanje ngiphathele into yami emotweni, ngidlela izinto zami. So ke manje into ebalekile ngabantu banele, asifundise ukuthi indoda ethi yona ifuna ukuba indoda ayibiyele umuzi wayo. Umuzi uyabiyelwa. Nonkosikazi ohlakaniphileyo uyawuthanda umuzi wakhe, awuvikele. Uma wena ulibele ungeke usukume kuqala. Kodwa amadoda kithi ake nisukume kuqala ukuze sizokwakha imizi yobaba, sizokwakha imizi yomkhulu. Imizi yabhidlika. Umuntu wakho nje mhlawumbe uyakujolela. Umuntu wakho unendlela ongayiqondi. Umuntu wakho nje wena udlala ngawo, awumbiyelanga mfowethu. Siyakuhleka thina singabangani. Ngisho emsebenzini uzochome ngaye, uchoma ngomuntu uthi kwamina nje ngiyamazi umuntu wakho ukuthi ngisihlangana naye. Kodwa umuntu enkathi umbiyele wamakha, usuke wenza ukuthi wena unothando lokuthi lo muzi mawuqhubekele phambili forever wena, ngisho usungasekho. Manje abantu lento amadliso bagcina bangagcini ngamadliso banele. Bagcine manje abantu sebafakana amalumbo. Ilumbo yikho ubale libi othi uma ulifakile ucuphe ngalo ukuthi kungabi bikho umuntu ozongena lapha yana phela kumuntu wakho. Wathinta umuntu wakho umuntu avuvukala isingezansi. Wathinta umuntu wakho umuntu kwenzeke lokho. Yilumbo ethi umuntu yakhe akukhona ukwakha lokho, ukubulala lokho. Mawakha ucuphi. Uyabiyela ukhombisa uthando. Into mawuyibiyela ukhombisa uthando baba. Ingakho ngithi imizi ebiyelayo ingoba umuntu usuke uthanda umuzi wakhe banele. Dokotela. So nyalo mina nginembuto lenginayo. Manje ukuthi ngibona na uchaza lenzaba lezidliso. Uvele ubese sosenza tonke letinto. Kanti futhi sothi lazidlisweni banisala bayishiyekela lezidliso usho njalo. Abantu abayekela idliso banele. Sale babiyele. Ubiyele umuntu wakho, umbiyele uyini lokubiyela ngati. Lokubiyela lokhu banele. Banele. Ake sibuke nje likhaya masingaphuma la ngaphandle. Khona okay, leli jalide sikulo libiyelwe. Kungani balibiyela ngefence? Ukukhombisa ukuthi le ndawo ihamba igcine la. Kanjalo uma ubiyela umuntu banele, lapho usukhombisa lo muntu usengowakho. Ungowami lo muntu sukumnika uthando. Lo muntu ungowami la kusadlalela umuntu la. Kukwami la. Manje shothi angeke azakhone ukuthi asonye ngilabanye madvodza noma ngakhone ngeke ngithi umbiyele. Yini utawuvele atovele lamadvodza amsabe noma utakwendekani kwenza. Ngiyabonga ke. Lapho ke banele kuya ngeinhlobo zokuthi mina nesigulane sami sikhulume sabeka naphi. Kukhona umuntu wesifazane yabo nje manje banele. Bomakoti bethu izintombi zethu bafazi bethu bafundile banele. Akubona abantu bakuqala babevele behlale nje. Bafundile. Ngakho ke umbiyele usukwenzela ukuthi noma ngasuka usebenze eChina uyobuya sengowakho ngokuphelele njengoba kwagcina wena banele. Hey, angithi ngani akekho umuntu azomvumela badlalisane lokudlalisana okuzoze kudinga ukuthi afohle umuntu uyafohla angene sibayeni sendoda indoda iwiki. Mawubuye ngamahlahla nje ungabiyi ngamahlahla. Biya ngeconcrete ngempela. Manje ngakho mina ngizama ukuchachisa ukuthi ukubiyela ila usuke wakha khona umuntu wakho noma ngabe owesilisa noma owesifazane usukumakha ukhombisa uthando. Umuthi uyalekelela lokho. Umuthi uyisivalo sokunciphisa ama-divorce. Ama-divorce agcwelizwe lonke kanje. Kudala ayingenzeki lento kanje. Sengathi umdlalo. Omunye umuntu uze akubulale ngoba efuna amafa. Ayingenzeki yonke le nto le. Kwakunokuthula emizini yabantu. So ama-divorce aqhume kanje abantu insizwa zakithi ziphila ubucwebecwebe zikhohle ukuthi zona kufanele zibiyele imizi yethu zigakambisa imali akuyona ukubiyela umfazi. Imali ngeke imbambe umfazi kodwa ngikutshela ukuthi imali ibonus empilweni. Into ebalekile ukuthi umuntu umbiyele, biyela umuntu wakho uthi unonkosikazi usho unkosikazi ngempela. Ungadlala abanye bafana ngaphandle bane. No cheating na ubiyela. Awu kanjani banele awuboni lutho.
usuke umthena amandla, umthena kuphapha, umthena lokuhlakanipha, umenza nje ukuthi ahlale asteady aqondile mfowethu ngoba unothando nalo. Phela lento ayoni isuke ikhombisa more love. Dokotela ngiyadibuta ukuthi nawusita abantu labathandzanako bobani labaya kakhulu kubudokotela kuya ngilabo make noma ngilabo baba ngoba kuthiwa labo make bavakasha mama mare mama bayawuthanda phela umuntu. banele angisakwazi ukukhuluma kakhulu ngijule ngalento ngoba ngumuntu wesizwe banele bantu bagcwala lapha ekhaya manje kuba ngathi njalo mina ngifike ngifunda isimo bese ngihambe ngiyaba expose kanti ngiyabathanda mina banele kodwa bakhuthele omama sayishaya ikorobela banele mina ngisho umngani wami nje kanje mayijikile wakwakho umama waza kimi ngimnika ikhuba lokushaya hayi bo banele phela mina ngimfuna umuntu okhalayo mina ngibuka lo Bhilingile first. Who's the Bhilingile first? Lo Bhilingile kuqala kusiza yena. Gogo lo Gobile kunzima ngempela. Manje mosibathe mkhulu indvodza ledlisiwe bese iyalibala ifuna ayiboni lokunye ilandzela lo make baze bathi basilimasa lo mfati bese ayisalaleli lokunye kuliqiniso lokho. Iqiniso libisura lelo banela ngithi kwenza thina. Siyayithithibalisa lento ibo bhatata ibo mata uyabona nje umata abanele sidlula sithi banele kulomata sisuke senzela lokho ukuthi lo mama lo akabe bese uyathoba lo baba thobe angasoli lo mama ngisho lo mama ngaphendula ifoni nje yomjolo athi lo baba hayibo yini sheshe udropa le phone qhubeka mama kube mnandi nje uyabona bese siyabona ukuthi hey inzalo kaBesters kumoshiwe uyabona sifike singamajita nami nje ngifike mangasi sizo check ikhuba lihamba kanjani sifike sihlale nje sibone lo mama ekuthume kwashisa izitshe kwenza lokho nalokho Ha yebo baba washa le ndvodza hawu nkosi yami indoda kube yiyi umama imizi eminingi banele ukuthi usasemncane manje imizi eminingi ubusa abafazi bane power ngoba abafazi bayakhuluma abafazi abathuli nina amadoda uthula ngisho ubona amasende abola amasende indoda ayifuni ukukhuluma khuluma sekusize zikhona imbiza ikhona imithi ekwazi ukukhuculula inkinga ukwazi ukubona wabona okubona umuntu onedlisi uma ukwamphalaziza wamkhipha idlisi uyaqala abona ukuthi unkosikazi wakhe kunezinto angazenzi kahle kodwa uma esabusa idlisi ngeke ayibone lezi zinto banele othi unkosikazi ephuma ngo-past 2 emsebenzini abuye ngo-past 4 to past 5 athe njalo ama meeting kanti lutho banele ethi mayibuyile izithi indoda awusheshe wabuya mani mama bese ngikuwashele nani ngakuphekela uyibona yonke lento banele ngoba le ndoda injani idlisiwe maningi amadoda adlisiwe ngiyawazi ngizoke ngiwacele banele ukuthi ngike ngiwabiza amagama abo ngibaphathe ngisho ukuthi lo ubani wakabani udlisiwe baningi banele Dokotela asiqhubeke dokotela imibuto solingenile dokotela kunenzaba dokotela yabo dokoloshi yona info lefana nokuthi umuntu athi uyalala ebusuku evangathi ngathi bafike bo dokoloshi lapha balale naye ikhona indlela njalo athi umuntu mephupha anemuntu wesifazane benda noma nangabe uyinfombatana iphupha ngathi nemfu lo mfana benda inkonzo lapha zikhona ke izinto ezinjalo banele futhi zazivele zikhona nakudala banele lezo zinto lezi uthola ukuthi uma intombazane ephuphe elala namadoda isikhathi lesiningi noma ilala uthola ukuthi okunye uphupha nje usekwenzekile cansi leyo imoya emibi imoya emdaka imoya engekho mihle lalela okunye kuyenzeka ukuthi leyo nto idale yini idale ukuthi kukhona umuntu la ekhaya owahamba walanda into engenabungozi kodwa ezokwazi ukudestroy ilale nina la ekhaya ukuze umnotho ube khona uthola ukuthi lento enzeka kulomuntu yes lento enzeka kulomuntu kwenzeka nje ngokuthi kuyisichitho sokuthi angaphumeleli uma kufanele interview uthi omunye hayi ngivele nje sekuzosa ngaphupha nje ngilala nomuntu izinto eziningi enjalo zenzeka mfowethu
kodwa leyo nto kumuntu isuke kufuna ukuthi umuntu ayisukumele, iyavaleka leyo nto yokuthi uphuphulalwa. Akuyona into ekahle, akuyona into ekahle. Ngabe ungowesilisa ungowesifazane, akuyona into ethandekayo. Omunye ezethi lento singenze sengize ngijwayele ukuthi mina ngiphile ngendlwabo, njalo ngiphila kwendlwabo. Ayikho right leyo nto, umuntu usuke egula abanele. Yibo bonke abantu abadinga ukwelashwa. Uma kunento nje sivele izenzakalele zona, yona izenzakalele yona, ungasakhona ukuyicontrol, isuke ingasekho kahle, ikhombisa ukugula abanele. Ilapho kufanele ukuthi khona umuntu athole ukuthi alapheke. Manje dokotela ngibuyele la kulo ukuthi ke lento ikhozwa ukuthi kungaba nangabe uthi kungaba ngumuntu falakhaya ukuthi mhlambe umva ekhaya wathatha lento lethi ipoko lento ukuthi ilale nani la ekhaya. Phinze uthi ngalana kungaba sicitho nako sicitho shothi kwendiwe ngumuntu ukuthi athelele mina ibhadi noma kusolo ngumuntu noma solo khambelana nosikhona umuntu ekhaya lonako lento. Kuyenzeka kube umuntu onento enjalo la ekhaya, uthola ukuthi kunomuntu emndenini nje, hayi la ekhaya, owalanda into ehlupha umndeni. Kahle kahle lento ezinye zezinto ezidala ukuthi omunye izinto alanda izinto ezilandela yena singazi thina. Lento akasagcina imithetho, lento isijikela thina ke la ekhaya kuyasipipiyela la ekhaya. Thina sazi lutho thina ngithi. Kwasani? Asazi thina. Lento yazi ukuthi lento masuku isukile, ngishilwane. Yahlupha lento banele. Iyahlupha, ingakho ngithi mina ngeke ngezwe nje amanye ama-comment bathi abantu hayi man, into zami after 6 months ziyajika. Lalelani bazalwana, ake sikhulume iqiniso, kwa 2 + 2 asikhuluma manga. Ngithi mina umuntu usuke leyo nto ayifunile yena, uye wakhomba leyo nto ukuthi ufuna leyo nto. Awukwazi ukunika umuntu isiko esibrown efuna esimhlophe. Shothi lo muntu ukosa ende nayo lento noma banele lento uthola ukuthi umkhubo kwakumele ukuthi yena lento abhekane nayo nje emsalofu. Kodwa ngenxa ukuthi lento phela uyifunisa indlala abanele. Uyazi ke ilanga engathi mina abanele, abangitshela abantu ukuthi uwenze njani ngalezi izinto uma usutholile umceba ngithi indlala iyabulala. Lento ubuyifunisa indlala. Suyitholile indlala. Uzoyimela lento ukuhlala nayo forever wena. Bese lapho into iqala khona ke ingena door to door, yahlukumeza ngoba wena usakwazi ukulandela ama procedure noma terms and condition yalento oyinikile. Ingane ekhaya ziyahlukumezeka, zilalwa zincane. Abanye ke uthola ukuthi intombi yakho yakwala nje, wasuya enyangeni uyothatha into nje isalumbo yokuthi ngifuna ngakuthula ukuphumula loya. Ayigcini lapho, kunento enye banele ehlasela abantu. Abantu uthola ukuthi umuntu uya esikhathini one way, akami yini ilumbo lelo. Leyo nto ivaleka kalula banele. Kodwa ubuthakathi bonke lo. Phela ubuthakathi bunamandla ezweni. Banele mina ingakho ngayikhethela ukuthakatha nje ngathi banele ngohlala endlini yobuthakathi, mangiphila impilo yasemhlabeni, mangifa vele ngiyakathakathile, sothakatha la ngithakatha khona. Banele ubuthakathi uyikhona khiye wempilo manje. Kwasathani. Phela mina ngihlezi ngikhuluma ngithi mina uyabona usala imali kwamali leni ifuna usathana. Akekho umuntu ongawuthanda sathana. Ukuthi ngithanda umuntu hayi mina ngiyakholwa ngineqiniso. Akekho umuntu oneqiniso la emhlabeni. Osasaba ukusho ukuthi yena uyathakatha abanele. Kodwa kwami ubuthakatha ke banele ningangizondi ngoba ubuthakatha obuhle, ngoba phela mina kwami akukhona ukuhamba ngidestroy impilo zabantu. Kodwa kwami ukuthakatha sithakatha impumelelo yempilo nokuthi wonke umuntu okhathazekile eze kimi sithakathe, siphoqa izinto ngenkani. Kunabantu banele abahluphekile banele okufanele bashintshe amakhaya. Kunabantu abangasenabazali imizi okumele kube yibo abaguqulela amakhaya banele. Oguqula kanjani ungenayo ipower? Iba nepower yobuthakathi, ube nepower ezokuphushela ekuthenini yonke into oyenzayo mayibe impumelelo ukuze nawe uphile kahle ekhaya.
Abantu abamusa ukuthatha izinto ezizohlukumeza zihlukumeze imindeni. Ungayithatha into ehlukumeza umndeni ngoba yilapho kugcina khona-ke lento sikwazi ukuhamba ilala bonke laba bantu bomndeni. Ayifuneki into enjalo banene. Umuntu into mayithathela yena akathatha into eqondane naye nento azokhona ukuyimela. Thathathile hlezi sikhuluma banene. Abantu banele isikhuluma nabo bayezwa, abanye abezwa, abanye bayaqonda, abanye abaqondi, abanye bayabona, abanye ababoni. Banele kunzima emhlabeni. Ubuthakathi bunamandla phezu kwayo yonke into. Akekho nje umuntu ongavela asuke kamthakathi awungena kamthakathi obuyazi ukuthi ngizothakathela. So nje banele ngempela ubuthakathi bona okufuna ukuthi sibuqonde ukuthi umuthakathi angesihle isungahlukumeza umuntu. Ngihlekiswa ukuthi dokotela kunalabanye labakhuluma bathi kuma comments nebantu nje bathi kuthakatha kusebenta emvini lokholelwa kiko kuphela. Ngabe kunjalo? Ngeke banele. Buthakathi bathi nemuthi usebentana ngabe uyawusebenzisa. Nawe usebenzisa umuthi ngawusebenze kuwo. Banele siqale sihloniphe isizwe sithi imbono yabantu iyehlukana kakade kwakunjalo. Webanele mina mawuthi umuthi awusebenzi kuwe ngitshele nguvakashele ngokora 12 ebusuku ngile ejozini kwaMhlaba yalingana. Baba yebo kuyiqinisa ukuthi umuntu akakholele entweni akholela kuyo ngeke simshintshe lokho banele. Uma ukholele emthandazweni hlale emthandazweni. Uma ukholele ebuthakathini thakatha. Mina ngeke ngithi lento banele ebanele yazi kubuhlungu ubona umuntu wesonto. Ngikutshela ngomuntu wesonto mina ekhala inyembezi. Ekhala inyembezi banele ngenze ngebomu ngaphuma esihlokweni. Ekhala inyembezi yini? Hayi baba umfundisi ungishiyile. Ukushiyephi? Uvele wasishaya intombi khona lapha esontweni phakathi. Awe mama mfundisi wakhohlwa yini ukuthandaza? Umthandazela kumsebenzele. Hey, yabona bakithi abasiyeke sikholele emthini ngoba mina mangithi impande zomuthi zababa zashuqula. Hey ngisuke ngisho ukuthi umuthi awukho mnandi kodwa isixazululo sawo siyinjabulo kumuntu. Akekho umuntu angathi umuthi awumsebenzeli yena. Mhlawumbe yena waye enyangeni ayofuna umuthi. Waye enyangeni ayofuna imagic hayi umuthi. Wafika ongayibona le magic ade ayifuna. Sothi umuthi kawusebenzi. Hayi kobanele umuthi uyasebenza. Hayi. Mina ngibuza all over the world umuthi uyasebenza. Ngunika ithuba mina kusho mina igogolo ugobisana sempondo uvavana ngumvesizweni. Sandla sempethu somntu. Hey baba ayikho into engase. Yabona mina banele ngiyakubalela. Mangushaya ngomuthi wangazwela. Ngokhona ushaya umuthi utho ukuthi indoda yawudla la umuthi. Shintsha manje thatha isipoko. Isipoko siwumoya ke into engahluleki isipoko. Ushaye. Futhi uzokuthola ku weekend. Banele umuthi uyasebenza. Umshaya umuntu ayikho into engenzeki la emhlabeni mfowethu. Umuntu ophatha umuthi uyingozi. Inkinga abantu imithi ke sebayithathela ukwenza izinto ezimbi. Bakhohlwa ukuthi umuthi ukuthi usivikele unaka impilo yakho uphumelele phambili. Dokotela, shothi ngalawa amagama sesivile umuthi uyasebenza. Noma kanjani lokho sokubeke kuthi yakholela kiko awukholela kiko kukuwe lokho but uthi dokotela ziyakhala emthini. Dokotela, ngifuna ukuthi alathi indleleni tekwakha imali kuthi le mithi yekwakha imali lesiya esibonela kubo Facebook bathi maybe udane isikhwama ufake inla sikhwama uhambe yolala uvuka kanzi isikhwama sesigcwele imali labanye bathi kunemagundvane lahamba olanza imali emabhange labanye bathi kunento kuthiwa isadawana noma angathi ukuthi yini
sichazela dokotela khona niveni njengaleto ukuthi maybe ngihambe ngolala ngiphume nabanye basinema efana abafisha lobathume ebusuku uthamba nyanza imali ebusuku nga12 ebhankini nibuye nayo. No asichaza medokotela ukuthi lokho kumusa noma kungumlingo noma kukhona yini. Ngoba siyakubona manje. Banele. Ngiyalithanda igama ogcina ngalo elithi siyakubona. Ngeke singakuboni ngoba yinto esibonayo ezweni einkundleni zokuxhumana abanye bekuxoxe abanye bake bakubona bona ngamehlo. Kodwa Banele ngiyacela nangelinye la ungangibuzi ngalokho ngoba angikwazi Banele andangikholelwa kukho. Andangicabanga ukuthi into ekhona. Kodwa ngenxa ukuthi izwe likhulu nolwazi luningi ngeke ngisho ukuthi into engekho ngoba mina ngingayazi. Kodwa mina ngikholwele ekutheni imali yasetshenziswa ukuze ube Banele yabona mina angithi mina Banele yime nginika abantu ipower yokwenza amabhizinisi, ipower yokwenza ukuthi umuntu engafundanga abe rich. Uyangizwa? Phela Banele imfundo ibaluleke konke emhlabeni. Yingakho abantu abafundile Banele bazothi imfundo iyukhiye. Kodwa lokho akusho ukuthi wena ongafundanga ngeke uzuphumelele. Sinabantu abaphumelele kakhulu bengafundanga. Bedlula abantu abanezitifiketi abafundile abanakho konke. Enqondo ukusho Banele. Into yonke isengqondweni yakho. Vuka usebenze. Mawusebenza kakhulu uzophumelela kakhulu. Umvuzo wakho omkhulu kakhulu. Kodwa angikwazi ukuthi kunemali ekuthiwa iyagcwala endlini. Kade ngaqala ukulapha Banele. Kade Banele. Angikwazi lokho. Ingakho mina Banele ngisho kuphi ngihlezi ngitshela abantu ngithi ungayi kwa 2+2 ngenhloso yokuthi ulanda into eyimagic. Ngoba masefanele sikwakhela imali soyakha kanjani singakwazi. Ufuna umuntu weloto, uthatha umuntu weloto mina ngingazi naloto yini. So ngithi Banele lo mbuzo sima kimi ngibuza wona. Ngoba ungakhuluma kanjani ngento ongayazi. Okay Dr. Shotsona uthi awathi leti ikhwama ukuthi igcwala lokho Gundvana ukuthi ungagundvana lanza imali enanga okwathi lo. Uyabona into engiyaziwe Banele. Eyiwe magundane ngayimosha imali makwe kwayithola kahle. Hey kuyishaphi. Yazi wegundane noma imali ngaba sendumbeni makungangena ngephutha nje. Shothi kahle dokotela usilendvo ayikho lena. Banele. Into engayifuni mina ukuthi into mangingayazi ngithi ayikho. Angifuni lokho Banele engathi mina njengoba sixoxe kanje kunabantu engiphikisana nemisebenzi yabo. Kodwa engibeka kuqonde esizweni kwa 2+2 asikholelwa kukho lokho. Kwa 2+2 asikholelwa emalini esheshayo. Asikholelwa ezintweni zama magic. Sikholelwa kakhulu emithini nasebuthakathini bakithi. Kunabantu abavuka bayimisebenzini Banele bavuke bayimisebenzini abasebenzi kahle ukuthula emsebenzini. Kodwa lo muntu uqashwe kanye nami. Kodwa ngikuthola ukuphumula ngiyabikela manje emsebenzini. Shona kimi. Kunomuntu izinto nje Banele lezi ezithinta impilo. Hayi man. Kodwa lokho kwemali ema-magic ayi Banele ngiyaxolisa manje ngeke ngisho kuthiwa nginomuntu othwasisa leyo nto akathwasise labo othwasisayo ngeke ngiye mina Banele. Ngoba mina idlozi lami alikuvumi lokho. Isithunywa sami asikufundi lokho. Mina okwami ukuthi Banele mawuthi ngifuna ukuyongena lapha emsebenzini. Ongenani ke Banele mina ngamane ngithi mina Banele ashaye awulethi igama lomuntu oyedwa lapha kaMasipala simshaye agule abe nonyawo olungaka aphume etrugini ukuze kungene wena Banele. Yilokho kubuthakathi engabenza mina Banele. Hayi lokho kwemali. Ngoba iyona ndlela lapha Banele ukuthi masungene kulela truck wena ulihambisa abakuregister phansi angithi uzohola. Thina sazi lokho thina indlela eright. Manje utawulashwa yini lo mfana abantu sovuvuka enyawo? Anginamsebenzi mina uBanele ufike ekhala kimi utholile umsebenzi Banele uzobonga mina. Kuphela
webanele ukuthi lasimshayile kunjani angamsebenzi naye banele uma ehlakaniphile naye uzohamba ufuna usizo ngendlela yakhe phela impilo kanje isonde impilo banele manje kuyendeka sho sivedodela uthi umthwalo oyilo lide phela lo lide lo akathi nokuthi wendeni Nkosi wena ube weak why ube weak why ube weak akubona abangani bakhe emsebenzini banele webanele akekho umuntu ongafika abe ne-channel la nesidoor na ube ne-channel la bese niyahagana ngeyifuba ezobona ukuthi wena ushutha abantu abakhulu o2+2 abathakathi abadumile ngeke banele omunye uyayibuza nje lo mfana wenza kanjani la ngisho nezinye inyanga banele ziningi sezofisa ukuza la ngoba sezibona sokufika ubani ugogo logobile umthakathi waziwayo izwe lonke jikelele angijabona so ke banele akekho umuntu ozokushayela izandla ngomsebenzi wakho khohlwa ingakho ke banele sizokhuluma kanje akumele mawuye enyangeni uyofuna usizo uphathe umngani wakho kusizaphi lokho kusize ekuthenini umngani wakho uma ekubona uqala uqubuka uzokublackmail angeke uzuye phambili banele usathi wenza into umema abangani phela mawuvusa uthi uroom nabanele ngeke ajabule lo ngeke banele ngabe lo mhlaba ngowakho banele umona kawulapheki isifo esinzima kabi umona banele abantu banomona uzuthwela nomngani wami umngani ngoba ilevel isafana noma ngoba wena usakubuka uphansi ephezulu yena le ngikhuluma inkulu ke banele usengane uyizwe wena banele umngani wami ngoba mina ngiphezulu kuwe kodwa banele phela waqala wabaphezulu mina ngiyathatha umuntu ngiyakushaya angifuni ukudlula ubanele ngifuna ukuthi mina banele njalo kube yimi ngithi ungikhaphe emngani banele fike kimi banele impilo inzima ijulile banele awuphileli khona ukujabulisa omunye umuntu kodwa umuntu uphilela ukufeza iphupho lakhe maqede afe wena how come uzojabulisa abangani how come nisebhizinisi lodwa umuntu ezokuthanda sihlanganisa amabhizinisi ngandiyo into esiqale ngawo bane sikhuluma lento ukuthi bathandana abantu ama-divorce egcwele umhlaba isiqhamukapi lento ukuthi wena ungangilahla siney'ngane eziwu-5 ziqedile ema-high school iy'ngane usubona mina ngisakufanele le minyaka yonke ubungangifanele ingakho kwamajida vela jiye ngaka-2+ asolva ro-x bese ngivaliswe ngusolve mina lo mpili ngile first ngisiza yena angiyena kodwa umthakathi nabanele phela kuba kuwena ofike kimi wathi angenze lokuba ngikwenzi mina ngeke kusayizwe banele mina ngenza into efuna umuntu oxakekile mina manginosizo kumele ngimsize liphi iphutha lami banele asambe banele kulethe hayi kona uyabona banele kumele sikhulume iqiniso kubantu kungabi ukuthi abantu sidoba abantu ukuthi abaye enyangeni banele kodwa sifake into ezofundisa noyenyangeni nongayinyangeni kodwa akafunde ukuthi ayikho into ebaluleke njengempilo yakho impilo yakho uyayikhusela uyangena kamasipala utholile umsebenzi bika phela khanyisa ikhandlela mawukhuleka enza lokho okholela kukho ube protected wena ngoba kubona lapha akunapapa lapha akunama-chiefs lapha kusasa uzopromota wena ngithole mina kade ngangihlele esihlalo yebo banele likhona ilumbu bukhona ubuthakathi cishe buyophela amasekufe mina webanele sothi siyophumula ungafa dodela mhlawumbe banele mina bangifuna usuku nosuku bathi mangife mina banele mzukwane ngifile ngoba ngiyifele inkinga futhi uphinde ungikhumbule wena banele masunesimo ukuthi ukuba ukhona ubani kuba ukhona uba ngoba mina ngisuke ngikhuluma iqiniso abantu bangizondela iqiniso kahle mina banele ngokuthula ayikho into yakubani sike sakhuluma ngezothando sathi yazi uma ubuyela umuzi wakho usukhombisa uthando uma uqinisa izingane zakho wenza ukuthi esikoleni makufika amakhanda isizini nesizini zibe strong uma kufika imikhuhlane zingabi lula nje izingane zakho uthando lelo banele kanti kuphi okurong engikhuluma kubantu mina so yini mawukhala wena uthi kukhona umuntu engimaziyo lapha
Lo muntu engimaziyo lapha ungitshelile umuntu ophakathi ukuthi masingashaya ubani ngasithola lesasikhala. Nasi isithombe sakhe. Ha. Awusidlubula dledle madoda, ngeke madoda. Webanele ukukhala uthi, "Hey, Banele sengizofika ku45 years angikaze ngisebenze." Kodwa kuthiwe masingashaya umuntu ngangene lapha kaTrustnet. Man, umshaya ngikuphi dote? Kumshaya kuphi? Banele. Ukuthi senze into ethile kuye, kuvuleka isikhala somsebenzi Banele. Sembulala umuntu. Asibulali Banele. Nimvuvusa nyawo. Noma singathatha unyawo nje senze umthwalo, noma simhlalise ku wheelchair. Hawu. Ukuze phela Banele ngeke ashayele le truck uma isegula Banele. Sizamela wena nje umsebenzi. Kanti uze enyangeni ngizocela umsebenzi ngiyaqashisa mina. Wena ngitshela ukuthi uze kimi ufuna ukungenaphi. Senze icebo lokuthi ungene la ufuna ukungena khona. Hayi uzocela umsebenzi kimi kanti ngiyaqasha yini Banele mina. Mhlawumbe yimi engazizwa Banele. Kodwa Banele awukho umsebenzi ongawuthola enyangeni. Inyanga yokunika umuthi ukuthi wena uzilolonge ekuthenini kuvuleka amathuba omsebenzi. Ukuthi avuleka kanjani Banele akusakudingi lokho. Mina mawusebenzile Banele ukuze ubuze ukuthi cha uyasebenza kwesigadla. Ngithi thank you, sit down Banele. Nami futhi Banele. Uthi usungenile emsebenzini bese ngithi Banele. Kuneyinkunzi njalo nabanye bazala izinkunzi. Ayihlaphi ngakumisa la emhlabeni. Banele, buya siqine nje sibopha umsebenzi. Sisawubiyela umsebenzi Banele. Shuthi isihloko sethu nje sonke namhlanje sikhuluma ngani? Ngokubiyela into yakho oyithandayo. Sesiyawubiyela umsebenzi uyozugugele kaTrustnet Banele. Impilo yanamhlanje Banele idinga sijuleni kakhulu sisizukulwane esisha. Ungamthembi umuntu ngisho ngabe kuthiwa uhleli naye. Ngisho ngabe kuthiwa udla naye ungamthembi umuntu. Angithi lo muntu unabangane aWhatsApp naba over 10 ongabazi wena futhi ongeke ukukhulume nabo ongenama numbers abo. Bakhulumani mabesuka la kuwe Banele. Anginde Banele mangisuka la nje nawe uyobe ungikhuluma komunye umuntu nale ndoda ebesino 2+2 ebesino impilo Banele ke Nalo uthi kufe 2+2 ngakhwehlela cishe ngafa. Yebo. Phela kufanele umfana usemncane umfana agijiseke mase kufike le ndoda yamadoda lesigadla senyama safele emazweni yabo. Manje yabona ke Banele ngeke siyishintshe imvelo Banele. Imvelo iyimvelo. Wena okwakho zazi wena ukuthi ufunani, usukaphi, ubhekephi. Ithini target yakho yempilo? Bese kuyima usukumela impilo yakho ufuna usizo uphile. So Dotela. Ngeke ngabuta ngenzaba yemali labanye ekhaya labathwele nale mali le ngithe ipoko noma yimilingo. Labanye bathi nabo uthatha imali ebantu labendeti info leto maybe labathwele noma ngathi labendeni kuthi maybe wena nangikupha le mali but hey ungabe uyithatha imali yalomfloyo ithatha inhlanhla yakho ithi usala uphuyile ungenalutho noma ungabe ifike le mali igucuke ibe yimimoya lana imali yemfulo lo sense umuntu ungabe uyithatha labanye bathi hayi ungayithatha but ungangeni naye ekhaya ikhona njengaleyo Dotela. Imibono yohlezi ihlukana njalo Banele. Uyabona Banele umuntu maye kuphi imali ithathe imali. Umuntu ekuphi imali ithathe nasendulo kwakuphiwani izinto. Umuntu uyakuthanda nje ekuthandile ngokumsebenzi wakhe ekuthandile uhamba akukhangeza kuphela okakuphayo. Mukela wena unasona wazi lutho. Umuntu eyithwele uyithwalele lapha uthwalele wena. Isuku wiki Banele. Uwiki wena umuntu ezokupha imali sothobula inhlahla yakho kanjani? Ngeke. Phela umuntu akaveli ngisho ukuthi uyakwazi ukuhamba ethwebula, ahambe ethwebula nje kalula no man. Leyo nto ijule kakhulu. Baningi nje abanani nami nje Banele mina ngiyaphana ke too much isandla sami silula. Mangikupha nje ngikupha imali ngothando. Uma wena ucabanga ukuthi ngawuthwebula wena ngihlangana naphi nje nawe mina. Ngathwebula uvela ungena mali. Ngoba kuba unemali ngaba uyimukeli kwayo nale mali. Bawulamba abantu Banele. Bawulamba abantu. Cha, ukuthi Banele imibono yabantu iyehlukana. Khona eminye imibono yabantu umuntu ethi akubonisa athi ake ngilinganise nje kuthiwa ungathwali. We Banele, uyabona manje ukuthi ushadini awenzeki wena.
and uyeza ukuthi manje kuyafika ukuthi ungathwala athi umuntu ungathwala utshela umuntu ongazi ukuthi futhi nani ukuthwala athi ukuthwala kufa abantu hayi man so imbono iyehlukana mfowethu imbeni iyehlukana into ebalekile la empilweni ukuthi wenze lento ehambelana nawe banele umuntu ekuphi imali bazalwane thathani imali kumuntu ungasabi ofika ekhaya ngamaphepha bevele kunika amaphepha bekungeyona imali kodwa umuntu nje mekuphi imali thatha imali wena leyo ubonge eyakho shuthi wiki phela into engisho banento abantu abafuna ukuzinaka bona la mhlabeni izinto zenzeka ucabanga ukuthi lo muntu nje angazithatha inhlahla yakho nje ayithatha ayenzane inhlahla yakho wena nje awuyibuke nje wena ngisho wena nje kuyabheka awukabi nalutho awukabi nalutho ngeke phela umuntu avamba thatha nenhlahla zakho nje akakwazi lo muntu webanele ukuthi ukhokholozi wakho bani ukhokho zalo ukhokho kamama kuze kuba khona umama wakho uyamazi akamazi lo muntu umushaya umuntu phela banele abantu behlupheka kanje webanele bahlushekiswa yimindeni ngoba umndeni wakho wazi konke ngawe umuntu mayizokuthakatha adlale ngawe isuke ethola iaccess kumuntu womndeni ngoba umuntu womndeni wazi ukuthi wena uzalwa ngubani ukhiye lo banele bese kushanje lapha empandeni uthengeke kalula akushaye kodwa nje ukuthi umuntu angavela kusukele banele ayingeke umuntu unoNkulunkulu umuntu unedlozi lakhe umuntu unengelosi yakhe so nje banele umuntu mayikupha mina banele angeke mina ngiyabakhuthaza nje abantu ukuthi lalela uma ngithwele mina ngizithwalele mina uthwele yini wena uma ngithwele banele lalela uma ngithwele mina ngizithwalele mina angithwalanga mina banele phela kuyahlukana nokuthwala into engithwele mina banele inkinga zabantu so sometimes ngavuma ukuthi ngithwele ngoba inkinga zabantu ngiyithwele too much usuku nosuku njalo nje olwesini olwesihlanu umgqibelo kubhizi ekhaya inkinga zabantu futhi ngithwele ke banele uqedela inkinga zabantu Dokotela ke sitawufika lapho la usho khona ukuthi bantu basite ukuthi usebenta maphi emalanga netinombolo takho ngoba hey nami wangishiya lana dokotela ngisenkingeni hey kwangena ama-email kwangena tincingo bantu sebakufuna kimi ngithi bathembe nje udokotela uShido wathi nayi inombolo yakho usebenta emalanga la ngaka utholakala kuphi kepha hey Nkosi yami ngicabanga usidokotela angathi noma uyabasida nile nombolo bayakuthola and but ke asesime lapho ngifuna kuta ngala kule indzaba yemandi ngiyaye uve kuthiwe umuntu athi ke uhleli yena 7 days underwater nawe ngake ngakuva ukhuluma ngokuthi kunesitiba leku lo munye umuntu ufuna ngathi buya ngathi kwente kanjani le ntfo leyo ukuthi athi umuntu uhleli phansi kwemandi athi lo munye yena yini ngephana nakenda lokuthi abe inyanga athi wangena inzuza wathwasa emanzini yes banele athi umuntu wangena inzuza wathwasa emanzini wahlala 11 years noma 4 bani usholoko ngisho lokho banele mina ngenhlahla ngikaze ngakwenza lokho mina banele nginasi isiziba esami isiziba abanele ngazenzela mina ngokulawulwa imikhuba yami nepokwe zami ngendlela yami uyangizwa banele hawo dokotela no banele kanti iqinisa nilifunda iswazini ngiphinde ngibuye ngithi mina banele bakhona abantu abaneziphiwo zokuthwasela kuphi emanzini ngokuqhutshwa idlozi nemimoya yabo kwenzeke lokho oh okay bese ngithi phela uthi nako phinze awukwadi kuyenzeka okay ngiyabonga hayi kuyenzeka abanele angithi umuntu unobizo ubizo ubizwa ngendlela engafani okay angithi yabona mina njengoba ungizwa ngikuhlukanisela ekuthenini mina angikho kakhulu kuloko ngoba ngikaze ngibizwele emanzini no bese ngibuta dokotela uthi kukhona into kanje ngoba mina ngekutibuka kwami umuntu nje nomcocela ngekwenyama
udawuthi kanjani uhlala wendeni lengaphasi uyabona. So mawuthi kuyenteka but wena uchubeka usichazele dokotela. Kuyenzeka kakhulu umuntu abe nobizo kodwa yena ungalenkathi kwenzeka leyo nto kuye usuka ngayiboni. Ngoba akekho umuntu engicabanga ukuthi isiziba kasabe. Kodwa uma sekuvukwe lento uyangena ezibeni. Akekho umuntu ongawasaba amanzi. Kodwa mase ungenwe lo moya amanzi awasabe. Into econtrolizwe umoya. Singeniwe. Mase kungenele umoya obuthakathi ngisho into ibheda ngiyibona iyabheda ngiyisabe. Ngoba yini sekungenele umoya obuthakathi. Imina ke esami isiziba abanele esami mina ngazenzela mina ngokulawulwe wami. Angisabi nokungena kuso ngilale kuso manje nje ngiyabanda. Hey. Nanokuthi kuyathusa phela. Udlala kanjani last? Hayi ungena ngophoqwa inkinga zakho mfowethu. Uphoqwa zinkinga. Yabona inkinga mase zikuphethe izona ezikwenza izinto zami lapha ukuthi ugcina ungenile lapha. Yebo banele. Hayi. Guys, Umuntu nomuntu uqhutshwa idlozi lakhe ingilozi yakhe wenza ngendlela yakhe. Ingakho phela abanele awukwazi wena ukuyokhuluma ngomsamo wakwelinye ikhaya wakomunye umuzi. Wena wazi ngomsamo wakini. Mina ngazi lutho nje kini. Imsamo ibalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi awukho umsamo engithi mina inyanga ngakulungisela umsamo. Mina ngakimi ngikholele ekutheni ukuthi umsamo wakini waziwa nguwe. Nguwe okufuna uyilungisela umsamo wakini. Ukuze into zakho ziqonde, izinto zakho zibe zinhle, umsamo ukhiye baba. Mina banele inkinga yami. Mina ngifuna umuntu o straight forward, othi ngikhathazekile ngiyahlupheka, ngikhathazekile kunzima, ekhaya silala phandle, ekhaya kunje, sakhe plan, senze into yenzeke. Khumbula, ngithe ngekuhlale kunje. Uma ngithi ngekuhlale kunje ingoba wena uma uthatha izinyathelo zempilo yakho uphumelele zokuthola. Ngathi mina abantu abaqaphela abangani. Uzothanda yini umngani wakho uma wena njalo seneyimoto nobabili nohamba kanjani? Sekufanele ishiye yodwa nihambe ngenye. Umngani wakho ujabulela ukuthi yena uphezulu nje kuwe. Ngiyakutshela njalo wena, uninkinga yakho nenkani. But iqiniso engunika lona. Ngakufakela mahala. Zonke. Ayizima lento. La empilweni banele iqiniso alifuneki. Kodwa thina sizobaqwashisa abantu ukuthi umuntu akenze into yakhe aphumelele. Abantu into esizela kuzoyimemezela bangafi bengenalutho. Isimo sakini nesimo sakho siyoshintsha nguwe. Abantu bese bathi mina hayi ngumthakathi angikholwa. Ngiyakholwa mina. Ngikholwa ukuthi yonke into ekhona emhlabeni. Manje wena okholwayo-ke ukholwa yini? Ukholwa yini? And ukholwa yini unani vele? Ungasitshela nje unani? Hey, qhuma ugeze uphalaza. Into yokusiza le. Ngoba ubuthakathi ubuqede emhlabeni. Dokotela, ikhona info lefana nokuthi ngalosi namhla ngifuna ukuthi njengoba usho ukuthi sizama sikhuluma ngayo info nathi lesitibonile noma letinye siya Steve abantu bakhuluma ngayo. Into efana ukuthi naku ngiyafunza maybe usmart wena kunami. Kuthiwe sawuta ujikijiki ngiloye mina ukuthi ube sidhomo na kube smart mina. Ikhona banele leyo nto. Hawu. Ikhona lento ezikoleni. Banele kanti awukhumbuli ngithi mina. Lento ifuna ngathi ngisho abantwana bakho ngabaqinisa. Yayikhumbula leyo. Mubaqinisile abantwana bakho bayovikeleka ngisho ezikoleni. Bengishola izinto ezinjalo banele ukuthi bengikhathapha nje. Banele kunengane siyazi bright, waye bright esikoleni lo muntu. Waphuma e-university futhi washayiwana. Mase kufanele asebenze avela hlanye.
omunye asebenze kanye afe weak nabazali babo ba weak bakhelezi ya sithi bakhelezi abazali namhlanje banele funa niqonde ukuthi akekho umuntu edrobheni angagcobisanga angagezanga onithatha kanjani ingane yakho uyifake ebantwini ulindeleni banele ingakho ke banele uthola ukuthi enye ingane esikoleni iyafunda kodwa le ngane le indlela efunda ngayo pause bayifela umona khona la umona khumbula banele ngithe mina umona usuka kumuntu oseduze umuntu onomona nawe umuntu obona inyathelo zakho nezindlela zakho nokwenza kwakho angeke nje banele ula eSwazini umuntu olena dalalisane nawe ukutholaphi nibangani ayisho kwabanele yagijima umona vele banele ngeke bakushayela abantu izandla manje ngisho ungaba bright esikoleni kuthiwa wena ubright ngendlela esimanga but qaphela banele ayikho inkunzi la emhlabeni ngeke abantu bathi ubani wenza kahle opresident baxekana ipolitiki iyagqekwana ibhola kuyagqekwana yini afanele kuphuka umuntu ukuze kungene umunye umdlali impilo nje imvelo banele ngeke uyishintshe imvelo but wena ziprotecte wena ibhizinisi lakho liprotecte into yakho oyithandayo iprotecte ungagcini ngonkosikazi nabantwana bakho baprotect Dokotela emalanga akho ekusebenta ekhaya waye wawathengisa kucala ngicela ukuthi uphinze uwathengise dokotela nenombolo yakho bantu batovisisa ngosiyami ukuthi usebenza kanjani utholakala kuphi nini asiqale la banele bakithi sizwe sakithi mhlaba wonke Magumbamane lokhuluma u2+2 ngeke ngayichaza kakhulu umelaphi wendabuko ophansi ejozini kwaMhlaba yalingana ngisebenza ngesintu ngiyalapha ngixazulula inkinga zabantu nangokomoya ngifuna umuntu owaziyo ukuthi yena ufunani meyakimi hayi umuntu othi ngisawohlola ngifuna umuntu owaziyo ukuthi ufunani ungasuka eGoli uyohlola ejozini waste of time lalela banele mina ngisebenza ngoLwesine ngoLwesihlanu uMgqibelo ikhona banele inombolo yefoni ithi 072 737 8514 072 737 8514 banele le nombolo yefoni ngisho singayishayela manje eyabantu abazokutshela ngedirection eyakwa 2+ hayi kude ukuthi ukhulume nami ayikho into okufanele uyibuze kimi mina ngilaphi phela efonini ngilapha esigodleni uyangizwa banele and angikwazi ukukhuluma nawe useGoli uthi kimi dokotela ngicela ukubuza ukuthi ngiphathe malini ngenzeni ingakho ke phela banele abantu bazokuskema ngoba masudumile baningi abantu abazenza wena so abantu baskemeka bathi ngithola inamba yakho WhatsApp anginawo WhatsApp mina ngubone ku TikTok angina TikTok mina banele ngubone ku Facebook angina Facebook mina uyayizwa njalo into enjalo kanti uma ufuna usizo oLwesine oLwesihlanu uMgqibelo uma useGoli hambe eWonders Rank ubatshele umatekisi ukuthi uyejozini kwaMhlaba yalingana ku2+2 bazokuthatha bakubeke uma useDurban hambe eYMCA uthi uyakwa2+2 ejozini bakuthatha bakubeke uyayizwa banele wena uqaphele nje amalanga kuba oLwesine oLwesihlanu uMgqibelo ngekhathi zasekuseni ungifice ngisenamandla banele ngiyakhathala abaningi abantu banele ilapho ke banele sikwazi khona ukusiza abantu hayi umuntu afone umfone uzothola idirection ngoba labantu abafonela abazi lutho ngokulapha
umuntu okwazi ngokulapha abanele yimi. Isona sizathu sezukuthi wena ngeke uzungithola efonini mina. Asiyilungiselana ke dokotela lenzaba leyo thinzako ngoba nalabo bebangishayela mina bebathi umvu mfact abeka le nkinga kucala. Lo munye abude ukuthi ungamsida necingweni. Lo munye athi ke lokhu ula kangwane njengoba nyalo la kangwane. Udamsida yini? Lokusho ukuthi wena awulaphi anywhere ngaphandle kwalesine lesihlanu umgcibelo ekhaya esigodlweni sakho Kwa 2+2 kuphela. phela awumthinzi umfu ngaphandle kwaloko nasecingweni cingo cha Cha, angilapha ecingweni, angihloli, angenzi lutho ecingweni baba Nkosi yami. Ngaphandle mawusuyikhasimende lami, kunendlela engikutshela ukuthi siqhumana ngayo ngoba usuke usuyikhasimende lami. Engadingi noma ubani ke banele le. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kodwa wena mawusafuna ukuya kimi, olwesine olwesihlanu umgqibelo, noma ungafonanga. Mawufika eJozini, ubuze eDanishini. eDanishini, Nkosi yami kunethavele lapha ya. Noma usungabuza inkukhu ke noma imbuzi nje uyibonayo noma iphepha, uthi ngifuna kwa 2+. Usimple ngendlela esimanga. Yazi ngisho inkomo uzazi ukuthi kwa 2+ ikuphi. KuseDanishini endaweni yaseJozini kwaMhlaba lengane. Ngisebenza ngolwesine, olwesihlanu, umgqibelo. Kuphela banele 3 days in a week. laba ngilama private client laba la kuthola ngendlela yakho ngilangala sobanikete 9 for 9 wathi ukucala ke lapho kufuna bakushayele noma ngabe bakuphi batokutshela ukuthi khamba njani indvodabo yabo Cha webanele. Shothi ke labantu abede baphandele ukuthi baze bafike la kube nema private client. Shothi lapho usuke sohamba ngema GD6 so beka appointment dokotela. Banele kunabantu esipalapha uthina ngokwamazinga akho umuntu. Phela banele kunomuntu okungafanele nje amakhosi akithi siyawahlonipha banele. Osopolitiki abantu abanamagama siyabahlonipha. Abaculi siyabahlonipha abantu abanamagama. So awukwazi ke banele ukuthi umuntu awuhlala usofeni lapha e-waiting room. Lo muntu umfundisi. Uyaziwa ukuthi esontweni uyayishaya lento yenko yobunyanga ngikhuluma kahle. Angijabona. Usebonakala ehleli nawo nest. Banele akulona iqiniso lelo. Angithi labanye ngokuhlonipha inkolo yabo umuntu into ayikhethele yona kufanele nawe umhloniphe indlela aphila ngayo umuntu. Angeke nje labafundisi labo mina ngiyabazi ukuthi banamalanga abo la engikhona ukusenze khona izinto zabo ngokwegalelo legama lakho umuntu. Uthola ukuthi ngalawo malanga bayazi bona ukuthi sibekana kanjani ke ngamalanga abo kanjani. Yabona? Ngeke nje sithathe abo president sithathe amakhosi sithathe izinduna kunabantu abakhulu abangakwazi ukuyohlala nawe ebenchini. Futhi ngeke banele kunabantu abafika lapha ekhaya imikhakha eminingi abanye bafika nezinto ezijule kakhulu abanye ababukeki nje banele ukuthi bangahlala phakathi kwabantu. Abanye bafika nama bodyguard abantu lapha. So siyasihlonipha istatus somuntu thina lapha ekhaya. Siyasihlonipha kakhulu banele ngesishintshe futhi lokho. Unless singakwazi thina. Kodwa kancane ukuthi ungangena ngakwazi lapha ekhaya. So kunamalanga ke lapho kubheka khona abantu abakhulu. Namalanga esenza khona izinto lesajulile banele. Lesajulile opheka umuntu umbone bile banele bile umuntu uzothi mayibobo avuka phile. Ngeke ngathi buda dokotela nangicetha nasicetha kushutha le episode le ukuthi sitshele dokotela noma sosiniketa bengiticabangela mina. Malini imali yakho ayicharge clients lakho lenkulu. Lothi nje le highest for iservice yakho. Highest. Bengitibuta dokotela ngicabangela.
webanela Ngiyathi angeke uze usitshele doda estimatele dokotela. Highest nje. ilaba basuke befuna izinto enjengomantindane, amafutha, imkhovu, opiano, izinto lezi ejulile. Done le zinto zemali. Izinto zemali, izinto emisa amabhizinisi, izinto ezenza umuntu abe indoda. Abe indoda umuntu. Umuntu mayine indoda afanele abe nophondo lwakhe banele. Umuntu mayindoda afanele abe nekamelo lakhe banele lingavulwa, ayivulwa nguye yedwa ekhaya. Umuntu ofuna ukufuya banele. Angafuni izinto zokudlala, afuna into azoyiphakela. Kunabantu banele abanebindi ke manje abafuna ngempela impilo yasemhlabeni abafana nami banele. Impilo yasemhlabeni ibiza ukuthi wena ungalokho enyangeni shona ekamelweni lakho ukuthi ingane yakhe ayiphase interview iphase. Impilo namhlanje ibiza ukuthi uma ingane yakhe ithi lahlekele uwallet edrobheni ungayinyangeni ungene ekamelweni lakho uthi manje kanjalo edrobheni la ume khona. Uthumele zakho banele. Labo bantu ke banele abantu abathatha izinto eziserious kakhulu banele. Yibo ke labo bantu othola ukuthi amalanga abo banele ayahidwa. Ngoba kufanele lo muntu abonwe. Kunosibindi igidi thina sibala phansi sibanike izinto enzima kakhulu. Abantu bayidinga ipower kuyo yonke into abayenzayo. Ipower ika2+2 ilaba azoyithola khona ipower. Uqala i-tuckshop nje iyawa udinga ipower. Uvula ilisonto lakho liyawa udinga ipower. Yonke into yenzayo banele idinga ipower. Ngisho ikhawashi idinga ipower. So ke banele kuyelana nento yakhe umuntu ayifunayo bese emhlelela ilanga leli liqondane naye banele. Ngokwesigaba sempilo yakhe banele. Bathi ngithi dokotela, imali loke wafika kwetal client lakho waliniketa indlela leyifuna ko leningi sesivala. Kwaba ngimalini? Yayiningi kakhulu le mali yayingabo 2 rand banele. Yayingabo 2 rand banele. Wafika wayihlakaza phansi. Angayibala nokuyibala ngave ngathi ayile asithatheni sebhe kwezinye igodi sawunikele edanyini. 2 rand coins. 2 rand abamhlophe kuphela banele. Yibo labo engibakhuluma babe baningi. Ngale kwalokho ayike imali enkulu engangayibona mina. Why bo 2 rand phone? Umuntu mayiqhamuka ethi banele uthunyiwe usuke ethunyiwe. Ethunywe idlozi la kuba isithunywa sakhe ingilozi yakhe. Ubakole kanjani bo 2 rand labangaka? Angazi banele. Yazi ngasola banele ukuthi cishe le ndoda inesinoki. Phela isona ngazi vele sivumela 2 rand. Bathi thingakhi leli tingaka. Banele. Ngizoyibeka le mali isekhona banele sizoyibona. Uma ufika ekhaya ngithi ngesashutha ngisabuyi la noma ungangibiza ngibuye eSwazini manje. Okay. Angeke banele sengifuna wena ufike ekhaya. Kubalulekile banele ukuthi ubone isigodlo sale muntu oyibiza ngenyanga mayifika eSwazini banele. Nathi sifakele kuma private. Dokotela. Sentivele guys uDokotela sitakuyele singakala ukuthi sithole amandla mani. Ukuthi sifike lena dokotela sitawufika guys sitsheleni la kuma comments ukuthi niyafuna yini kusibona silanze siye ka dokotela ngicalena cela nasicela simlanze abuye siyabonga kakhulu isikhathi sakho dokotela ukuthi sithi siyacela bacela ehlelweni ukuthi nathi wasisqueeze in wakhona ukuthi usivashe dokotela sikuthathe kancane lokho. Next time we are hoping ukuthi sidabe sesithelekile ejozini. Siyabonga kakhulu dokotela ngalokulandzela labo sicela ungaphele amandla kusivashela. Banele isicathulo sishisa umnikazi. Ungahlali nenkinga uzofa. Ungahlupheki uzufe. Ungabasola abazali bakho ngokuhlupheka kwabo. Ungababeka icala ngemizamo yabo abazali bakho. Nabo igalelo lapho abagalela abaphelela amandla khona. Wena vuka uzibuthe. Usengakwenza kwenzeke. Ngikuhlale kunje. See you guys on the next episode. Thank you.